Awuthi cha mawezalo ethulethile abantu abangempela. Awuyenzelani lento makabathi? Wasuka la ekhaya ethulethile abantu bangempela. Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. So uMayogatic akagcini kuphela ukuthi nje bagivane nombeje. Usebhizi-ke manje-ke noNgizwe Mchunu bayagivana. Uyamazi-ke futhi ukuthi naye uNgizwe Mchunu akawagqokisi amagama akhe, uyibeka into njengoba injalo. Yaqala lana-ke indaba yabo yokugivana. Wena Mayogathi ngithi wenzelani lento lo ukuthi uzothatha ikhanda lami uzofaka uzolifaka la kulo mzimba wakho isinqamo. Uyenzelani lento Mayogathi? Ngiyayibuzela nje ndoda. Manje-ke iyanda-ke inkulumo yabo-ke yalento yabo yokuchwensana ngoba nangoku naye-ke sebephendulana. Uyena uMayogathi naye embiza ngamagama okudelela, naye uNgizwe naye futhi naye edelela, embuza ukuthi uchama kanjani nje yena amathoyilethi abantu bangempela wayethi wenzani uchama emathoyilethi abantu angempela. Into ongayisho kodwa leyo asike sibe serious noma kuthiwa dlala nje lento nje. Asambe-ke siyobabuka-ke bedelelana. Ngiyacela ukuthi uma uthi uyaqala phela ukufika lana ushiye usubscribe-ile ukuze ungaphuthelwa amavidiyo afana nalawo ashone khona-ke, ngabe ngisakudlela isikhathi sakho. Ngiyafisa nje ukuphi iy'bongo, ngiyafisa nje ukuthi ngikuphi iy'bongo. Angathi noma ngasinikeza lezi y'bongo, ngingazamukela lezi y'bongo engizokupha zona. Zisho phela lezi y'bongo nkabi yami. Uyibashele ubani ifoni ngoba kuthiwa iyabasha ifoni lethe emlonyeni ukuba bese uyakhuluma. Uma uyibambile lapha kupasa ngathi ubambe i-TV ngezandla. Iqiniso lelo Mayogathi. Ngezwe umthobisi uJobe uthi wena banjela ifoni mawethe voice note wena Mayogathi ngoba kupasa ngathi ngibambe i-plasma ngesandla mawukhuluma. Bese-ke ngize kahle. Iqiniso lelo. Awuthi cha mawezalo ethulethile abantu abangempela. Awuyenzelani lento Mayogathi? Wasuka la ekhaya ethulethile abantu abangempela. Wabona ukuthi awufike la. Woza lebongo ukuthi uzokiphi ibongo zithini ibongo. Zithi ley'bongo, waguga mzimba wasala nhliziyo walayeka wemadala. Sivala lapho ivideo yanamhlanje siyibeka unqi. I hope ukuthi u-enjoyile ivideo. If u-enjoyile ngiyacela ukuthi usmash low like button, uphinde usmash low subscribe button, and mina-ke I'll see you in the next video. Ungakhohlwa ukuthi uyobuka amanye amavideo kule channel. Ngiyathemba ukuthi khona ozoyithanda. Anyways, bye.